Sikubiyelele siwamukele kwi-channel kaMupastor uNobi echaza amaphupho. Inamba yami isenziwa ngoba uyimember ye-channel, ngoba wenza njani uyakhontribhuyutha kwi-channel kuphela. Ngaloko ngizomfunela sikho kangako. So uzofuneka from 9 ekuseni ka 5 ntambama kuphela. Awungu-WhatsApp. Fona from Monday to Friday kuphela. Awungu-WhatsApp. Sibheke la Conrad Silver usawubona phasi ngicela ukubuza. Kusho ukuthini kuba-ke elahlule ngamakhala asebhenki kodwa bese uyawathola asephukile-ke ngifuna soke asephukile kwamakhala ukuthola amakhala asephukile. So uma amakhala ephukile ngenzeka someone is giving you a broken card, uyabheka mhlawumbe lidobha phansi uyalithola ikhadi liphukile or uyalibona nje liphukile, kuyafana. So one kuyenzeka uma ngeze uphupha ikhadi lasebhange kuba uphawu olubi kakhulu uma liphukile ngoba liyakuxwayisa la ukuthi ngenzeka uxwayisa ukuthi-ke kumele usukume uyithintithe ngoba uzoshayeka ungabi nemali eyanele noma ungabi nemali hlobo. Shuthi zonke inhlelo ezifaka imali phakathi zingase ziphazamiseke yabona. Izaga 20 verse 13 ungathandi ubuthongo ufuna uhlole ubumpofu. Kanti izaga 10 verse 4 isandla esinokugeka siveza ubumpofu. 2 kwesinye isikhathi uma upha ikhadi lasebhange uphawu olufuthi uma liphukile ungasho ukuthi-ke kungenzeka kumele uqalise umkhuleko uyilwele futhi uzivikele esitheni esigcwele inzondo nonya esizama ukuvala ubunhlanhla bakho ngemithi emnyama ngoba sifuna wena ungabi nemali noma ungakwazi ukuhlanganisa nokugcina okanye ukonga imali. So lo muntu lo futhi usuke evala ubunhlanhla uma unebhizinisi lakho ngaqesheli into engasayizi inzuzo noma nisevaliwe noma uma ukhona okuzamayo ngaqesheli kungasakunikeza imali noma sekuphazamiseka yabona. Noma ngenzeka uyasebenza usho mhlawumbe imali zakho ivaleke noma uphela umsebenzi noma uhlise esikhundleni phazamiseke nje umholo wakho yabona. Sukuma-ke ulungisa. Nama friend bese kwabanye kuyenza futhi ukupha ikhadi lasebhange uphawu lomali phukela lokhali ngoba lokho kusho ukuthi-ke ngenzeka uyakhonjisa ukuthi-ke ngase kube nzima ngokuhamba kwesikhathi ukuthi uthole usizo kubantu noma ungabe usizo lokwesekwa kubantu obethembile wena noma uthembele kubo abaseduze nawe ngabe ngenxa yokuthi bazobe bexakekile noma nje bona bazobe begodlile usizo bengakulezo usizo yabona. Kanti izaga 3 verse 28 ungasho kumntwana wakho ukuthi-ke hamba ubuye-ke ngiyakunika kusasa lapho-ke kukhona kuwe. Siyabonga-ke sibekeni ikhadi lasebhange liphukile. Vakashela i-Central Academy, i-Central Academy yazi kuphi-ke ilapha e-Resthauli. I-Central Academy le ekunikeza ama-codings, ikunikeze ama-computer literacy, ikunikeze ama-robotics. Ingane kuyofunda lezo zinto lezo from grade R. Kanti uvule ngo-6 bavale ngo-6 ntambama. Lesi sikolo sakithi-ke esihlukile kunezinye iy'nkolo sihleke ngoba si-computerize awuhambe uzivakashele ufike ubone laphayana. I-preschool yabo uqala bane-preschool bane-aftercare. Preschool iqala from grade R then you got grade R, aftercare from grade 1 to grade 12. Ingane-ke ziyaphasa-ke ifunda laphaya. Nawe noma uthanda ukuba ne-preschool esezingeni hamba ukhopha laphana e-Central Academy. Kodwa-ke ungabafonela lapha ungaya ku-www.centralacademy.co.za noma kubathinte la kuli-076 135 0426. Uhambe uyobhalisa namo lapha ePitoli Hammanskraal Randstad. Parabo.